Namhlanje kunabantu akade bezama impilo bekhohliswa igebengu. Ngizokusho lokhu namhlanje futhi ngokukhulu ungasabi nokuxolisa. Angisabi futhi angixolisi. Kunabantu abazamile kakhulu bethi bayothwala noma bayothatha izinto kulezi igebengu lezi enizaziyo. Lezi ezini enizithandayo ngoba ihlale ziku social media. Sibuze ukuthi isigebengu lesi sihlale ku social media yini inkinga yaso. Silethwe yini ku social media sileke sikhuluma mihla namalanga. Wena usufikile ngikhuluma nawe mfowethu, ngikhuluma nawe dadewethu. Uhambile wakhipha imali yokugcina. Uyesigebengini uthi asikwenzele. Yezwa. Ungasiboni thina namhlanje sakhetha ukuphuma noma sakhetha ukuhlehla. Sabona noma sazi ukuthi lana kuyalinyalwa la. Uzolinyaza umuntu lana kusasa mase sibuzwa ngesikwazi ukuphendula. Sengishilo. Angisabi futhi angixolisi. Niyamazi umngani wenu. Angithi ukhuluma nani every day ethi yena utalapha abantu. Ekhipha imali zeni ezibonisa abantu ethi nayi mina nginemali mina. Nginemali eningi mina. Ekhohlisa abantu ngezimali zeni. Abangani benu babuye baye kuyena. Kuthi hayi uyangikhohlisa lona. Uyambona nje obephumelela kanje namhlanje. Waye kulona eqama amanga. Ngizonitshela mina umuntu ethengiwe enithengisa uthengiwe wathi hayi hambani endaweni ukuthi nosizakala thengiwe namhlanje mbuka ukuthi uthini uveza izitaki zemali yazi efundise nezingane ezincane ethi hayi bavezeleni imali ebaboleka imali ethi hayi bavezeleni ivideo angithi imali seyenza la ekhaya uthatha iminyaka emingaki 1 ngicela ukukhuluma ke namhlanje mina ngifuna ukuhlambuluka mina yazo nginitshene izwe libuka ngicela senze into eyodwa ngokukhulu ukuzwana nokuhloniphana mina ngilingani nawe angithi ungibukile angilingani nawe mina ukhulile mhlawumbe ngidlula ngo30 years yabo noma u40 noma u15 angene ndawo lapha ngifuna ukuhlangana nalokho musani ukuyilinganisa nathi sihlala ndawonye sezweni elilodwa umdala kunami musu ukuyilinganisa nami wena usuneminyaka eminingi uphila la emhlabeni mina ngiseneminyaka embalwa mhlawumbe ngisazophila isikhathi eside noma ngosheshe ngishone kodwa silingani musu ungilinganisa nawe mina impumelelo yakho angihlangani nayo eyakho uzobusa uhambe uye la ufuna ukuya khona ukwephesha kwelwandle noma ngephi yabo kodwa silingani umdala kunami musu ukuyilinganisa nami impumelelo yakho ayihlangene nami mina nginezinto engisazozibona 15 years 20 years 30 years 50 years from now asilingani so don't make your competition mine khuluma nabangani bakho khuluma ne-age group yakho ungakhulumi nami yabo age group yami neyakho asifani so don't compare you to me ungayifanisi nami asilingani angifuni ukuthi lento ngiyitetemise noma ngiyidlalise ngathi asikhuluma iqiniso ukuphumelela kwakho okwakho ne-age group yakho yabo ayihlangene ne-age group yami. So don't compare yourself to me. I'm young, you are old. Umdala, usubolile, usugugile. I'm sorry mangikhuluma kabi. I'm sorry. Ungixolele. Your age group is not my age group. I have my own age group. So ukuphumelela kwakho okwakho akukhona kwami ngicela sihloniphane nje kulo ndawo leyo ukuthi ngekephi ngiphila kanjani ngisokola kanjani akufuni wena umdala wena la ukhona uright la ukhona yabo uphumelele
uphumelele banganeni bakho kwi-age group yakho, hayi yami. Ngiyabonga. Thank you.